senumfazi nendoda. Otherwise bengeke sikusho lokho ningazange nahlanganiswa ngokomthetho. Amen bazalwane. Amen. Angazi noma nisahamba nami. Yes. Ningahlala la nihleli khona kodwa uma ningahlanganiswanga ngokomthetho kaNkuluNkulu aniyona into ephelele ukuzisebenze. Asikwazi sikele ukusebenza noPeace, omunye ungapha nomunye ungapha, kumele bajoyinwe together besebenza umsebenzi. Ngamanye amazwi baba uNtuli nomama uNtuli ukuzisebenza lento cela uNkulunkulu abe ingxenye yalomshado. Maniqala lejini kuthiwa eBhayibhelini ezwini kwabaseFesu uPaul ebhalela abantwana baseFesu noma ibandla uyakhumbuza uthi madoda thandani omngeni, kanjalo nani bafazi thobelani amadoda enu. Inkinga ke le ngiyezwa abantu esikhatsini samanje awu ngiyamthanda umyeni wakho, hey uyena ufanele athande wena, wena mthobele njengenhloko yekhaya. Angikhathali ke baba uNtuli umthanda umkakho njengoba umthanda noma eseyiphenguini esehamba kanje kuba umkakho. Akuzothi uma eseshintsha istep bese ubona abangcono. Ngicela ukukutshela ungabona phesheya kuhlaza ubone ngalana ku dry isizini uzobona ku right phesheya uyekhona ngenkathi ufika kanti sengena kwisizini ye winter kube dry. Umthanda unkosikazi wakho engasebenzi, umthande esebenza. Nawe mama uNtuli ningenzisi kwala makhosikazi indoda iqede ilahlekela umsebenzi ashintshe nangendlela akhuluma ngayo. Mebuzwa uphi umyeni wakho athi angimazi loyo, ubiza umyeni wakho ngoloyo, awu loyo phela. Maningi amadoda khona la abizwa ngoloyo njengoba ngakakekho loyo uselapha la emshadweni kaNtuli angazi yokwenzani ehlulwa umshado wakhe. Umthanda kahle noma engekahle. Asiyekeni bazalwane ukuthi mangineyinkinga emshadweni njoba nisimemile nje niyobuza abantu ku social media ukuthi konje mawunenkinga emshadweni enjena wenze njani. Awubabuzi labantu abamemile, wenza izifungo phambi kwabo. Awumbizi uNkulunkulu kodwa nichuza ukuyobiza abantu eningabazi ngisho ukubazi. Abanye bahlulwa imishado bakhomente njoba kuzoba uDisemba omnye Nkosi saze sabikezelwa yopheka emakhaya. The day bazalwane nashintsha language ethi hamba phela mhlawumbe baba uNtuli uthi sisaye emakhaya kunomcimbi khona athi umama uMancamo hamba phela uyekini akusewona umshado lo. Kanjalo nobaba athi hayi hamba phela uyekini nami ngiyekhaya. Lemndeni njengoba nibopha ifindo namhlanje sekumndeni owodwa. Ngelinye ilanga lapha egallery la nithenga khona ubaba okushuthi umkhwenyana abone umameza abone umkhwekazi wakhe ambingelela jabulelane ayafike amuphe nanemali. Mase fike ekhaya uxoxela unkosikazi wakhe uthi hey yazi ngibona uma ngihlangane naye lapha egallery. Impendulo kamakoti awu kodwa Nkosi leso sicefe sathini kuwena nezwe indaba athula athi hayi sibingele kwamnandi njena ngaze ngamupha imali
awukodwa Nkosi le mali engekho uyinika uma wakho awunaloma wakho kodwa Nkosi yami ngalingwa yini athi hayi ngisho umkhwekazi waqala thawu Nkosi Saram senkosi umkhwenyana ubiza umkhwekazi wakhe ngomama hayi ukuthi uma wakho kodwa umakoti uthi uma wakho akasho ukuthi umama lezinto sithatha kancane kanti ziyayidamage i-relationship akufanele bazalwane sibe kancane sinqume njengommese angangigcina nikhule ningahlukani mhlawumbe lo mshado uya ko-30 manje ngishadisa abantu angakaze kubuye i-report ethi sekhona abahlukanayo so ngicela ningangiphoxeki nami ngihlale emshadweni kumnandi emshadweni ayikho iformula yini nenzenzelayo akufuneki uthi ngibuka kamakhelwane ngoba kamakhelwane banendlela yabo nani yenzaneni uNkulunkulu anigcine anibusise kaJesu Kristu kuze kube phakade amen. Nkosi sizoqhubeka abazalwane sixolise nje lapha kubaba uPastor Ncamu obezovula ngomkhuleko egameni lenkosi amen. Siyabonga amazwi amakhulu Mamntuli ngicabanga ukuthi bonke omama bakhona baba Mntuli uzobabiza ngoma wakho umfundisi kade kuyala manje ungasho ukuthi uma wakho lo noma ilo mama umqamba igama elisha egameni lenkosi kanjalo nobaba ngokunjalo siyabonga sizomcela ozomngenisa eMotherland la kubhalwe umama uMthembu kodwa ngizokucela umama uMesisimbambo webandla egameni lenkosi yanibingelela lonke phakathi lekhaya lakaNtuli amen bazalwane la ekhaya njengoba sila ekhaya simenyiwe sizoletha intombi phakathi lekhaya kwaMphemba Mamntuli ngiqondene nawe Mamntuli akukho nzima nje la ngizothi akukho nzima kube nomama futhi ke umama okholwayo izinto zonke akayiphatheli yena ukhona umnikazi okuphatha izinto seshilo umfundisi akekho umama la ozobizwa ngegama ukuthi uma kabani akekho ozoba negama elisha kodwa ke ngikhuluma ngomuntu engimaziyo ngiyamazi uMamntuli akuseyena uningi lo uMamntuli uMancama siyabonga ngokuthi kungena umama okholwayo phakathi kwekhaya yazi umama mayekholwa yonke into ikibe lula ayikho into ezobanzima phakathi komshado ave kumnandi emshadweni mangabe wena uzokwazana noNkulunkulu kuphela nje mawumama zonke izinto uyithathela phansi ayikho into uyithathela phezulu uyayibheka into uyibuke uyibheke masuthi hayi le idinga uNkulunkulu ayidinga ukuthi mina ngiyikhulume ngomlomo wami siyambonga nobaba siyabonga baMntuli uMamntuli uyafika enkonzweni nisho zasebusuku sifise ukumbona baMntuli safika phakathi kwekhaya sangakwazi ukumbona ukhethe kahle baMntuli ukhethe kahle wawungeke uzoqhubeke wenze konke lokhu ungakhethile kahle phela nje Mamntuli kuyahlaleka ungabezwa bethi hayi ngashiya mina sanibonani ubaba ukhuzwayo lo khona la eMgababa lo msebenzi enginikezwa wona awulula kodwa ke kufanele nguthathe ngoba le ndima uNtuli noma uMntuli abangena kuyona iminyaka isingaphezulu kwa20 sangena nomama wakwami
Ngizovana ngikubize nje weNtuli Thokozani. Ukhulele kumina, sihlala naye kaW. Le ndima oyiqalayo eniqalayo nonkosikazi indlela ehambekayo. Kubhlungu uma ulalela abantu la uma ebone izinkinga. Okakhulu ngiye ngimxolele obona inkinga yena emshadweni. Kunokhuluma ngeinkinga azibone kwabanye abantu. Abese ekhuluma ngomshado. Indima iyahambeka wemfo kaNtuli. Kuphela nje ukuthi kudinga ukuhloniphana. Ukuhloniphana kuko konke enikwenzayo nikwenze ndawonye. Mhlambe ngizolinganisa la into elula nje ukuthi uma nihamba emgwaqweni nobobili ningavumi ukuba khona umuntu ozonihlukanisa. Ngisho into elula nje. Nasempilweni ke yale ndima eniqalayo ningavumi ukuthi kube khona umuntu ozoba phakathi kwenu. Ungavumi wemphemba ukuthi kube khona umuntu ozokutshela ngomkakho. Angikhathali ukuthi umngane wakho kangakanani. Umkakho uyamethemba, umthathe umethemba, akukho umuntu ozokutshela ngayo. Njengoba ngithi akufanele kube khona umuntu ozothi menihambisana angene phakathi kwenu. Kusho ukuthi nizobambisana, kuyenzeka, kuzokwenzeka. Ngiyabonga kakhulu leli thuba engilitholile. Ngempela Baba uMphemba uyindoda noma umnumzane wakaNtuli. Awusahambisani nabafana abangashadelwe. Bangixolela abangashadelwe. Kodwa ayikho into ozoyixoxa nabantu abangashadelwe ngaphandle koyedwa ozocela isaluleko kuwena. Ngoba njengoba uhambisana nabo bazogcina bekutshela ukuthi umkakho ukushayela umthetho njengoba ekufonela. Kanti ukufonelela ukubuza ukuthi uyaphila nibaba la ukhona. Uphephi. Ngayithanda le ekhala ngithanda kakhulu. Ukuthi yena mengakasho ukuthi semdonse kakhulu umama abantu abathule. Amen. Zobiza unumber 5 okhulumela abakaNtuli. Siyabonga ukuthola ithuba. Kulo sikhuluma le ngane yakwethu. Uma sithe umakoti yamthanda. Ngoba hayi. Akunabantu ekhaya. Sesithembe yena ukuthi yena onke mesifika. Singwabo asina baba asinabhuti asinabutho. Siyabonga Thokozani. Umsomthathile ungakawelile. Siyabonga ntombazana. Bonga kakhulu. Semabheleni sonke siyabonga. Siyadlula bazalwane. Siya number 6 okhulumela umndeni wakaNcamo. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele umndeni wakaNtuli esihlangene ngawo, ngibingelele nomndeni wakaNcamo. Ngibingelele ibandla omakhelwane. Ngibingelele osingabo. Ngicela nibashayele elikhulu ihlombe. Ngibingelele nabo abaphelezele naze nabahle. Siwumndeni wakaNcamo sidlulisa ukubonga okukhulu. Indlela esihambile noMphemba sihamba ngokubekezelelana. Nabazali bengasekho, abakhe nabethu bengasekho, kodwa
sayihamba ngokuhloniphana konke ebese kubeka etafuleni savumelana ngako. Yaze yathembeka ingane yabantu, yathembeka kwaze kwaba sekugcineni. Ukugcina kwami ukufika la, bakhona abafowethu la esasinabo nobaba esasinabo, saba nokumangala okukhulu ukuthi hayi engathi kuyayeka phambili. Washo sakudlala nje uMphemba methi ngo-April ngocela ningishadise. Noma ngenzekanga ukuthi kodwa ngo-April cela ningishadise. Kwabonakala kuyinto ekude ngoba uyisho ino 12 months uhambo esolo hamba. Kwangathi kude namhlanje sila. Abantu abazalwa ebukhosini uma beyikhipha indodakazi bayibathi yokudla umuzi. Umzukulu lo, umzukulwane lo wenkosi inhliziyo ngcama uzalwe ebukhosini. So ke nje njobe lana hayi asibangi Mphemba, kodwa njobe lana nje uzodla umuzi, uzokhulisa umuzi waseMabheleni. Sinethemba elikhulu kedadewethu ukuthi uzokhulisa awuzukunciphisa, futhi nabaseMabheleni bazobona impela ukuthi hayi uzokwakha akazile ukuzobhidliza. Uma wakha ke wakha kulula, wakha kusinda, wakha kungahambeki, wakha kuhambeka. Kusho ukuthi akukho la uzothi hayi lapha ngithandi la ngiyathanda, uyana la ongathandi khona ngoba uzokwakha. Ngalawo mazi nje ithi uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcina nilondoloze, akhanyise ubuso bakhe phezu kwenu, andise izibusise, umusa phezu komusa. Yabonga. Siya laphaya number 7 abazosho something kuthiwa uRev Mvuyane, uBaba Ndlovu, uGogo Ndelu no Mrs Madiya. Amen. Amen. Mina ngugogo uMgeyane ke. Ubiziwe nje lapha yana bengaphikiwe ngendlela efanele. Amen. Kodwa ke ngoba naba laba ababili bayashada namhlanje. Bagcwalisa incwadi. Noma bebehlalile ngesikhathi esingaphambili. Kodwa namhlanje lesi sitembu abasixivizayo ke namhlanje. Babu Ngamu, babu Ntuli nomama uNgamu, mama Ngamu. Kusobala ke namhlanje umfundisi ugcwasile incwadi. Kodwa engikuthandayo uma Ngamu ulale kubo. Wafika namhlanje ekseni emzini. Isizulu leso bathandekayo. Engikukhulumayo ke engibatshela kona namhlanje bobabili. Ubaba Ntuli ukubonile Mangamu ukuthi umuhle ubedlula bonke namhlanje. Wakuthatha entombini ezikhona emhlabeni ukukhetha wazokufaka le crown namhlanje. Nawe ningi Mangamu umbonile uBaba Ntuli ukuthi muhle ubedlula bonke. Nasishaya ifindo namhlanje singofakazi beni. Ngizophathana kahle ke bantu abami, niphathane kahle. Umshado uyahlonishwa. Umshado uyahlonishwa noma kukhulu kangakanani ukhuphukela kwehleke, kodwa umshado uyahlonishwa. Kuningi okwenzakalayo namhlanje emshadweni bazalwane kwenzakale. Mhlawumbe momdala njengami
uyabuza ukuthi ngempela usuke sekujike phi phakathi kwalabantu ababili abaqedanayo endlini kuze kungena amaphoyisa. Aliki iphoyisa namhlanje yangithi. Akukho na nomfundisi ngeke asafika mhlazane kusuka leyo veko. Sala ngamina nje nobabili. Kodwa kubuhlungu thina sesibadala uyazibuza ukuthi kusuke sekujike phi ke manje. Banengane labantu endlini banako konke kodwa sebebhuqabhuqane bodwa endlini kwaze kwachitheka yonke into kade ikhona. Niphathane kahle bantu abami. Niphathe kahle uyahlonishwa umshado. Niphathane kahle abantu abadala bayahlonishwa left and right. Nibahloniphe abantu abadala ngangami kangaka nabancane bayahlonipha. Sengimdala ke mina phakathi kwenu bazalwane. Akekho omdala la endlini ngaphezulu kwami. Akaphakamisa isandla. Ngimbone omdala. Hawu, naze nabadala. Angizwa. Mina ke ngicela ukuntshela wezingane zami ezila. Iminyaka yami seyihambile kakhulu. Ngiyajabula nje makuthiwa ngikhulume kulabo abashadayo. Kodwa ke ningi uyangazi ukuthi ngimdala kangakanani. Angithi? Uyangazi? Akazi ukukhuluma kakhulu ngoba uyahlonipha. Ngimdala kakhulu bazalwane. Akekho ongangami la endlini. Ngisaba nanokisho iminyaka yami. Ngiyabonga ke ukuba ngikhulume kanje namhlanje. Amen. Amen. Siyaphila uthando kancane nomphambi kwenu. Umngane kaMesis Ntuli kodwa ke usengishiyile umngane wami ngebanga njengamanje. Bathi ngimi laphambili ukuzobahalalisela. Ngihlangane nabo 21 years ago. So endleleni yabo bekuba khona ubunzima. Kuze kunesikhathi esafika nje sabanzima kakhulu empilweni yabo bathi beba abantu bebeloke bebambisene. So ngimi laphambili ngithi ngizobahalalisela ukubagqugquzela ukuthi mabuqhamuka futhi ubunzima because buyaba khona ubunzima kuyaba khona futhi ukujabula. Mabuqhamuka baqhube babambisane ngothando nangokubekezelelana nje bebekade benza. So ngithi umngani wami Mesis Ntuli kuba ngeke ngisakubiza ngegama umngani. Ngicela ukuthi ube kumkhuleko phambili because iwona osiza kakhulu. Umkhulekele umfana wakho nawe uzikhulekele ukhulekele nabantwana. Ngizoqhubeka ninqobe nje baninqobile kwaze kwaba isikhathi. Ngiyabonga. Bingelela ubaba umfundisi lapha osenzele umsebenzi omkhulu wokusihlanganisela umama nobaba uNtuli. Ngibingelele imndeni yonke, izihlobo, abangani nomakhelwane. Awu kodwa makenge. Siyabonga, ngizobonga kakhulu umama uNtuli. Sibonga indlela esibona kubaba uNtuli emsebenzini kubhalwe wena sisi. Namanje sithema simbona la igcekeni sathi hayi nayo ke ngwasimende always on point. Siyabonga kakhulu ukuthi usiphathele umfowethu ayigodide lo umphemba. Siyazazi ukuthi mase sihleli naye sisuke nathi sijabulile. Kodwa baba uNtuli uthi akukhulume mina ukukhuluma baba Magagu lenye indoda. Engizokudlulisa nje sebekhulumile bafowethu. Ngizodlulisa lokho ke sisi. Ekamereni akuyona indawo yokuthetha amacala. Akuthi noma ubona ukuthi likhona into eyenzekile ongayiboni kahle, mhlambe noma ubaba umphemba ethe ukuthi acabanga ukuthi cha uzobuya ulwandle ligcwele, uvela usho phansi ngedolo umnikeze ukudla umnikeze amanzi ageze kube mnandi. Indoda ayithethiswa, ungathethi indoda ayithethiswa. Kodwa nje into esesibone kubaba uNtuli sibona wena uqobo yonke into oyiyona ibhalwe kuyena. Sihlezi simbona emuhle right. Siyakwazi futhi nawe ukufika usivakashele, siyabonga kakhulu. Senzani nathi asize size
kohlanganyela kanye nani emcimbini wenu. uNkulunkulu anibusise nikhuleke njalo uzonisiza uJehova ngesikhathi zonke. Siyabonga. No point in jumping there to move it. But I am going to I get to move on. Mother just a car, man to the magazine is happy. Going to sit out to make khona kodwa manje ngiyabona isikhathi ngathi nje ngiyabona ukuthi kuphela isikhathi esayibambe njengoba phela ukubona angaba liyasikwa zoqala ngokumakhe uma nivusane nje uningene nje ngombese into ozoyenza nje uzoqala usisike kancane uligudle nje futhi kancane kancane nje asijahe uze uyofika endaweni uyabona so asijahe masika ikheke sizodemonstrate ke abazalwane bawo ukuthi babone ukuthi kanjani ikheke so sizobe sibambisene nobaba ikhekhe awusiki wedwa vele fanele kube khona umuntu ozokubambisa labo abasafisa
Ave ngijabulile ngizizwa ngibusisekile ngathi nje ngibonga abakwazile ukuthola ithuba lokuthi beze la ekhaya bezongijabulisa. Hayi ke ngithola ingqotho. Hayi uyamhlonipha. Uyamhlonipha. Hayi ingqotho. Uyamhlonipha. Ngibonga kakhulu. Ngibonga kakhulu. Ngenxa yesikhathi ke angisafuni nokuchitha isikhathi ngoba kusekhona olunye uhlelo olulandelayo. Oza madam Othofu Oza madam Madam awuzazi lezi uze ngestep nje uzonqoma into yakho bakithi. Hayibo umphemba wakho. Hayibo oza hayibo chesa. Sanibonani. Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi. Ngiyathanda ukubonga abazalwane kakhulu ukuze kufike nizosupporta ngalosuku lethu olukhulu namhlanje. Ithi ukudela kwenu isikhathi nazo sibungazisa lolu suku. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu anibusise nonke ey'ndaweni ngey'ndawo la nisuka khona. uNkulunkulu anenzele kahle. Ngiyabonga kakhulu. Noma senibuyele emuva futhi uNkulunkulu anithwale ahambe nani anibiyele endleleni. Ngiyabonga abazalwane. Ngiyabonga myeni wami. Ngiyabonga Sobisi. Ngiyabonga Godiba. Ngibonga iqiniso ongenzele lona. Ngiyabonga kakhulu. Ngangingazi bazalwane ukuthi masiqala lo macashelana koze kufike kulesi sikhathi. Ngiyabonga kakhulu. Ungenza umuntu nje. Oh
City
Oh, mphathi wami. Alala. Sithi alala. Osha lapha emuva. Osha wena. Afana sesiyafana. Wena uyashadela ufuna uzokwazi ukushadwa kanjani makushadwa kanje. Lalela. Phela umkhonyana ngala. Umakoti ngala no nomini. Funa ukuzibonana ko Facebook. Noma ngabonana empuleni. Kodwa uNtuli bayishela empuleni ngiyabona. Ngizobheka kumina naye uzofika nini lapha funa mina. Kodwa unisanda sakhe. Abangashayele ngo Facebook. Bayitholi hotel. Ngifuna. Ngizosho kathathu. Ziningi. Kodwa ngempela kodwa uyamthanda yena lo mbhemu lo.
Wampemba. Mpemba kaMntuli. Weziningi. Uyamthanda uThokozani Ntuli. Kumanje uyabona nje thina sesilindele wena kuphela. Ningi Ntombi ngabe uyamthanda yini uThokozani wakwaNtuli? Socela noma ubaba wamakoti noma umfana wamakoti asho la ukuthi umkhonyana wakhokhe ingaki inkomo noma uqedile sizwe adabule la asho simamemeze ukuthi umkhonyana wenzeni zikhiqize imanzi zakhe la usonye isikhuzo uyikhiphe mngeni ubuhambe yakho angivele ndawo munabo amakoti bakulandele mangizishimane ngena amakoti muzama uzozihambele nobhuku thina bakandzamu omlotshwa laleleke nizwa umaphalala abanjengophoko sijabule njengoba silapha size ngeqholo nangokuthi umkhwenyana uNtuli usijabulisile sizozibongela-ke ngomsebenzi owenziwe ukuthi akukho la sikhala khona izinkomo uzishaye zonke okusijabulisa kakhulu udadewethu benomphemba usenze lokho sahlonipheka ngoba konke njena hey ngathini ubaba umama uyajabula lapha ekhona
usishayile inkomo zikababa wazozokwengeza ngenkomo kama akafananga mhlambe ke nomuntu obuthathayo ubuntombi bentombi angakhiphi lutho kodwa umphemba ukucwalisile konke lokho uma sothula udadewethu sizomthula ngokuthi hey wazi umphemba nje siyakwethula-ke dadewethu uziningi-ke uzalwa uqenge uqenge ezalwa umdedelwa uVincent athi okuyisiminye umala ngizozisho mina manje ngakubamba sithembiso kuyobe ngathi ubanje uvayisi insizwe yayikubamba ingakudedeli eyayijomba nasesibayeni lahle lapha ihave limbamba mayimbambe nje kanje isiqedile wohluleka insizwa noma ngabe ziyishumi zithi ziyamxazulula umkhulu-ke kaziningi azalwe yena ukhalela amabhaca kwabanomvalo bethunywe inkosi uShaka besukela beSuthu okwathi phesheya kwemvubukazi wasala umkhonto wakhe khona abeSuthu sebebajikele bebashaya ngamatshe umkhonto wakhe wayigwaza ngawo izingwe nezingonyama athi ngilale kuma intombi yakazithole ezalwa uNhliziyo umanyongakazi imbokodo ebomvu kaMagayisa uNhliziyo iyozingela izingwe nezingonyama ilembe seluphiphile umyalelo ithi akulandwe ingwe noma ingonyama kuyothi makufika ehlathini awamisa amabutho athi ngidedeleni ngingene ngedwa uyobuya nengwe iphila uma nibona lo mntwana lezimangaliso benizisho ukuthi ukuba khona kwakhe empilweni kaMphemba kwenza umehluko onjani uzalwe yila umaqhawe kanjalo sizothi ke thina bakakhugwa niphetheni athi ngiphethe imbokisi uyibhekiselaphi kwabandebe siyakhobonyeka ifana nobhoyo yesezefutini ekhalethi mayemaye nazi yonda zimbabele egidini awungiphi ukhezo ngisikhumba Stand up. Sashinja manje sashinja. Bazalwane. Sashinja socela abakamakhuthi baye ngala abakamkhoyane baze ngala. Kusenjalo bazalwana silalele sekuyafika esiphethelweni socela abakaba boMphemba babonge kwakababa umlotsho ukuthi hayi siyabonga ngoba hayi esakwenzayo nikuthathe nje nakuthi ukuthi hayi ingane yethu ayiganganga
Sakuleka thina samabhele. Ngakena kusasa. Ozalo wayedwa nomuntu manje. Sidlulisa ukubonga. Nayi promise zakhe. Umpemba lakalelanga. Baba kangamu. Laleleni nje, laleleni. Ngoba lokazana. Abasinikeze yena. Ngicela ukuxolisa futhi kakhulu ekhulumeni samabhele ebantwini ngabe bayakhuluma abekho ngesimo ke kodwa esiphoqini ngokusuka kude lenkandla sibonge nje kodwa ngoba nakho umsebenzi uqhubekile ngohlelo lwakhona noba ngizobiza nje omkhulu nobaba abazalayo ngizowabiza labo engibaziyo kodwa ngoba umuntu ongabe ababiza naye akekho yabo kodwa nje ubaba omkhulu ngibiza umkhulu unkundleni uzalo ubaba ubaba uzala le ndodana le eze ngayo la uMoses noma ngeke ngisayibiza ukuthi ibongo zakhe kodwa ke esesicela nje ukuthi ngoba nangu ndodana useyithathele isinqumo lesi ukuthi uyagana sesicela nje ukuthi ke abe nazi ingane zakhe ngiphinde futhi ngibiza ubaba uFemina naye futhi ngiphinde ngibuyize ubaba baningi obaba noma ngeke ngisabaqeda bonke sesengicela ukuthi emabheleni ngibiza ubaba uPiyose nomzizi nompepi uqila phambana kukangono sithi nazi indodana yenu nogogo uMadlamini noMamtungu umzukulweni lo singathanda ukuzwa umuzi wabo futhi ingane zakhe engababizanga seniyobatshela nina maphela amakhulu yinina senodlulisa umlayezo kubona nibatshele ukuthi umzukulu wenu undodana wenu kade enzani uyabo hayi mina kumfo kwathambele bonke liphambana kuwo kangona impela Fala suqedela mzala bebizwa Ali welcome to bebizwa welcome to Fala suqedela mzala fala suqedela kubuka bebesuka la abantu baya
Besicela samabhele ukuthi wonke umuntu la becela aye ngasekhaya. Konke kusheshe kungazi kube sebusuku. Kube kanjalo nje kungabi namuntu ozosala ngapha entabeni. Wonke umuntu la aye ngasekhaya. Esibayeni insizwa sibayeni. Omakotini siyabonga.
Sinamini, Musata, Matas.